Unjani lo pelepele? Uyashisa ne? So kubaba kuphi manje? Ikuphi la ufila khona ngathi uyasha? Ngaphakathi. Issue. It's another day, another dollar, another hot shonisa mntanami. Ngihambe ngayohlanganisa inyuku. Ngacela komashonisa, ngathi ngicela bangiboleke something. My brother, ngiphethe imali mina. Wena uphetheni? Angizodla ushimali. Uzodla ne? Uready ukudla? Uready shosho? I was born ready. You were born ready. So ongitshele ngehistory yakho nopelepele. Uthe wena upelepele nothing. At a young age, I started at a young age ukudla lento lena King Ginger. Ngithole. So ngikhula vele ngithole. Awuyifili imali. Iyona original muni shendere bobo shipo popo shichenja mani uthi ngifaka ama wings awu10 ngikufakele pethu nopelepele mangiqeda lapho ngikufakela u10 minutes uslice lezi zinto ngigaya inyuku uzothengani mangikunika lo 200 singayiringa ngiyangithande mfethu ukuthi mfethu abantu bazi mfethu ukuthi kahle yebo bathule lama ama wings ya mfethu ubungakadli vele 2 4 6 la kule show sekunabantu abakwazi ukubreak ama records yiwo lo pelepele lona ne ubizwa ngokuthi mfethu the bomb. What? The bomb because it bombs your lips. Awutham uzokuda lana like it or not you're gonna run tozi. And ngosi yami njengoba nihlala la irest ni share bathroom izimbambamba zobushungqisa yona le toilet la mshanami la awubuyi ngiyawuthemba lo pelepele bafethu wakhiwa lapha eGingindlovu awuthi ngikuvuphu ureta ngithi awisabi le shandisi uthe wena nopelepele konje uma mkhulu wakho vele into ebedlalisa nina uthi talk to me at the young age. Ngeke ngikurope mfethu yabo ngeke ngikurope yabo mfethu ezinye izinto singayibiza ngokuthi yabona manje yabo mfethu uma ungangitshela ukuthi le mali uzoyenzani ngingakunciphisela isigwebo sakho uzothengani ngizosiphatha ka-grand yabo ngizosiphatha grand take away nyana angithole yasiyalamba la yaresa hayi sesizosutha-ke manje rest ngoba sengifike nama-wings rest and the wings njayami timer my timer how are you doing nihleli kuphi lapho xa ni-right khanimuphi 10 minutes count down 5 4 3 2 1 asambe baba uzizwa njani uthi amkhuluma nami ya eplatini ya muncu ithambo liyamuncwa la yamuncwa le thambo ngikubone baba wami muncu Dik. Njayami. So uthini vele wena uthuna nopelepele? I need. Super money. Njayami. Iyo. Kaumunyelo thambo ba. Munyelo dambo. Awo. Kawutyele lo dambo. Indaba uyizwa njani awuthami? So how do you feel manje? Uyizwa njani? Injani? Unjani lo pelepele? Uyashisa ne? So kubaba kuphi manje? Ikuphi la ufila khona ngathi uyasha? Ngaphakathi. Ngathi ungamemeza ne? Ngathi ungathi ha! Umunye amathambo bhuti. Ngeke bayijabulele labantu abenza lamahozi. Injani yona le pelepele? Shwam. Fast.
Basabile bonke. Basabile bonke. Basabile bonke. Hey. Okay, benganivezi. So awuthembi injani manje? Yababa ne? Yakhala manje. Injani? Ayikhala nika la. Angiboni Ayikhala nika. Uyaropa. Kumile mndana. Aibo. Awutrekile kodwa ngempela indaba mfethu indaba ipelepele mfethu indaba nikhili injani manje ayibabini le phathi yababa ne yababa ne kwenza njani manje ungayibamba mate ungayibamba mate yababa Baba wami, congratulations my brother. I know. I went too much. Nishayina ngama-seconds wena nenja yakho. Awuthi ngigaya imali yakho mfethu. So indaba iyiphi trick mfethu eniyenzayo ukuze ninqababele? Uvele uyikwinye fast. Uyadla ne? Akukho kuningi mfethu. Baba wami, congratulations my brother. Ekuse, yazi mangibuya ngizobuya kanjani? Mangibuya kumele le mali beningi. So ithi ngisebenze kanzima mfethu ngisave so that mangibuya ngama-2000s umuntu nje adlale linye yabo lapho ke mfethu inja yami la ngemuva iyakhala woza dog wosovala mfethu wosovala indaba oyebaleka hlala lapha uyikuda njani yeah good jimtsan what Ngathi mama khululeka mfethu uthola Omoch Akikhandara. ha ukugqela Omoch ha uthi akafuni ukungitshela ukuthi uzothengani abuni Uzophatha trend. uzophatha trend uzophatha izinto ezisodwa obvious mfethu asonqila uyangena ndingena obatshele mfethu ba-subscribe ku-Big League TV Subscribe otherwise bafethu and go and bayizame follow the bayizame le phela Ako paid. I'm paid. Ikubona ngathi ukhululeka I paid. paid, Subscribe bafethu. I bet bafethu Comment, share, like and subscribe and follow your boy King Ginger. Nikephi nisesowethu ngifuna ukuza this Big League TV bafethu imali ngiyisavile ngophinde ngisave enye futhi ngihambe nginibabisa nje inibabisa ngifuna ukunilethela into enini unibabela unjani manje Angirende. Ababa ngithenga ama wings kubabe Thank you guys. Take me home.